Mndeni wakithi South Africa. Ubonga lo kaMkhize oqhamuka kwisibani media. Bafowethu. Sibhalwe lo sisi wami la uThanda. Unenkinga nomuntu wakhe. Kodwa ngoba nginayo la uThanda, ngizocela azichaze naye. Sisi wami Thanda kanjani? Ngiyabheka. Ngikhona nami. Ngobonga mina oqhamuka kwisibani media. Ngisacela ukuzichaza sisi usho ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami isekutheni mina noSiboniso saqala ukuthandana ngo-2020. Okay, sina 3 years sithandana. Bese seyinhlelweni zokuthi ayongilobola ngoba sesendile incwadi ekhaya. Bese belindileke kanjalo ekhaya incwadi nami ngakhipha imali yami ngamgcorisela ngoba ngangibona ukuthi userious ngalento afuna ukuyenza. Wayevele ezongikhokhela. Imali yayiphume ezimalini ezayiphumela ubaba ngoba usanda ukudlula emhlabeni ubesebenza sasaphumele izimali njengani zakhe zonke. Ngamnika imali uSiboniso mase ngimnikile imali uSiboniso ayikulindwe ekhaya kulindwe cha ayilutho uSiboniso. Manje ngithe angize la ehlweni ukuze bangisize kubuya imali yami noma ngasabuya ngakena kubuya imali yami noma ngifisa ukwazi ukuthi yini enze lesenza senzile kumina ekubeni ade kumina umuntu angilindele ukuthi uzongilobola. Hayi mngani nami wesiphatha umngani nami lo amlobolile. Hayi kuthi umuntu ngoba bengizoza kube umunye umuntu umngani nami. Umuntu ade ngiqola zonke izinto sonisoni sekuyena amlobolayo futhi. Hayi ake same sisi wami sombheka. Uthe somthola kuphi konje? Unkhona endlini yakhe ngoba kuthiwa bengene ebusuku ngicabanga uthulele manje. Okay mama ake same sombheka. Nale mali uthi uyifuna. Unethemba soyithola? Hayi kona ngiyayidinga bandla. Ngiyayidinga ngekwazi nje ukuthi ngingathulala kanjalo ngemali yami ahambile lobola nga umunye umuntu. Qonqo. Unjani bhuti wami? Yebo ngiyaphila futhi ngisese. Ngikhona mfowethu. Igama ngobonga ngaMkhize mfowethu. Ngisuka kwisibani media ngibhalele lo muntu wakho la. Manje amakhamera wenzakala. Njengoba ngisho nje mfowethu ngisuka kwisibani media ngibhalele lo muntu wakho ukhona afuna ukukhuluma nawe. Mhlawumbe wagqoka iskipa uphumele ngaphandle noma singene ngaphakathi. Hayibo. Wenzakala la. Yona Thanda. Sicela uphume bandla. Hayibo. Ngicela uphume bhuti. Amakhamera awani. Ngicela uphume bhuti khona soxoxa. Uthanda mfowethu la uthi ukhona imali akunikeza yona. Uzoyomlobola. Oh ya khona imali anginika yona. Kwase kwenzakalani bhuti? Phela wabo usisi bekade ngisandana naye yabo le mali wanginika ngoba ngithi mina yabo ngizoya kumlobola. Nginxa ukuthi saba nezinkinga ke mina naye. Naba nezinkinga noma wena waba nenkinga naye? Ukuthi usisi ukuthi ayibo Bhuti lalela ngaxabana noThanda. Iphi imali yakhe? Uzongihlaza phambi kwakamera. Iphi imali yaThanda? Bhuti wami angifuni uxabana nawe. Angifuni uxabana nawe. Yini lokhu sabusithando? Ngoba wona udla imali yakhe. Lento besingayixoxa. Mina ngithatha kancane, angithi lo. Kahle Thando. Mina ngithatha kancane. Ngenzeni mina yini isolo sami ukuthi ngifuna imali yami le ahambile lobola ngamngani nami? Kahle Thando. Kahle. Hlisa umoya sisi. Uthi walobola umngani wakhe. Kodwa futhi bayifana yini le ifanayo kubona bobabili? Bethu bafu ngayibuza ikhekhe obvious. Awu. Angithi yabo uthi ngijwayela kabi. Yabo uthi ngijwayela kabi. Kahle nawe phela Thando. Manje pho wamshaya. Anganone usho ukuthi into zabo ziyefana. Yini webalekela ngithi ubile indoda wami oshada umngani nami. Anganubi baba indoda. Ayithi ubile yona indoda. Thando, kahle Thando. Olimalanga kodwa bafu. Sukuma kodwa. Ngibona ke lengane le. Sengifisa ukubona leyo ntombazana uthi njani. Ngasho umuntu omhle kanje. Hayi inhle kuphe ngaphezulu kwakhe lo. Hayibo. Anganiyambo. Thando. Wethu, hayi. Ngibona njani. Ngalokho umkhombo. Nala amakhamera Lalela-ke. Manje ngashoni. Yini singalibambi manje ngashoni.